Story time. Sesiphinde sabuya ngezistory. Ngizokhuluma ngodaba lamhlanje lwakaHlabisa. Olwenzeka kaHlabisa. Lensizwa le ngoba futhi madoda abantu abazishimane bahlupha. Ngizokhuluma ngensizwa eyaliwayo intombi la. Yathatha intombi yayo ngezikhathi zoDisemba ubuya amagayiza. Yayise ihamba nayo ke ngoba iyaphuza nayo. Bafike ke mabefika kuleyo ndawo noma babengahlosile kuya kulezi ndawo eziphuzwayo kodwa bagcina nabo bese sebefikile khona ngokuyothenga. Kwase kubonakala ukuthi hayi kuyahlaleka ngoba insizwe siyibona abantu ebaziya isihlala ke kwasho ukuthi ihamba nomuntu wesifazane. Hayi ke bamnesa ke lo muntu wesifazane ke awuphuzani sisi, hayi phuza lokho kungazi ukuthi kungconywana. Ngesikhathi ke kwenzeka kanjalo insizwa ke kunezinsizwa ke la ngaphandle abafana abantu. Kanti le nkunzi lena ehamba nale ntombazane le inentombi eyodwa vele isishimanyana nje. Ayinayo enye intombi iyo le. Lensizwa lena bayiphuca yona ke le ntombi eyodwa. Bayiphuca wayona le ntombi eyodwa lapha. Mabefika lapha insizwa phela inemali izicokweme insizwa lapha ichuphile zinemali insizwa lapha nende singamasoka insizwa lapha naziyam bavele bayinsizwa ingane yavele nje yathola enye insizwa lapha yachazwa insizwa ngempela yavele le ndoda le yacinisele kanjalo ke le ndoda. Kwabovela ukuthi hayi cha iyasala le ndoda intombazane yavele yathi hayi ndoda hayi hamba. Yebo kwagcina ke lensizwa le isoka isinyamalele nalensizwa. Yabo. So ekunyamaleleni wayo before benyamalale kwaba nakho ukuhilizisana nokuxabana ukuthi le ntombazane manje isihamba nalensizwa. So bathi mabexoxa intombazane yavele yakuveza kusobala nje ukuthi yona ithanda lensizwa manje. Yabo. Ayikwaphoqa ke indoda ukuthi ifuneka isale. Yabo. Izohamba yodwa manje ekhaya. Kwavela velelwa yisho nje. Kanti izishimane vele inentombi ayiyona yodwa leyo ntombi. Angazi ke. Ayahamba ke intombi kanjalo insizwa yahamba la intombi yazane yaya nayo kubo. Kanti lensizwa vele lena bayazana uyazi nasekhaya kubo le insizwa ethathelwa intombi. Njengoba ihleli nabo labantu ihleli nabo ngoba izinsizwa zangawube ezaziyo. Kanti ke hayi ayibuzanga elangeni. Hayi lensizwa le utholakala ukuthi yavele yahamba yayo bafika yabalandela kancane yababona bangena endlini. Kwathola ukuthi lensizwa le lokhu balandela nje kancane. Hayi washo ukuthi lensizwa nayo iphuzile kakhulu. Yafika lensizwa yathenga utshwala bokugcina yahamba labendlini bafike bangena endlini nalentombazane bayihlalela khona le ntombi yakhe benza ke izinto zabo ke. Hayi ke lensizwa njalo iyabalandela ikhona. Ithe ibabonile ukuthi obahleli la yabapopola kahle yabona okay yahamba yolanda ilokhuzana isigubhu sika petrol. Bathe isebonile impela ukuthi ayisebelele manje. Yasifika ifike yayichela yonke indlu yayichela eminyango yayichela yonke indawo yayichela yonke isigubhu sika 5 liters ka petrol. Yalayida yangena indlela ehambela. Hey mabe phaphama intombazane lapha ephaphama indlu yasha. Kutholakala ukuthi ke ilangabi vele njengamanje seliqala ukuthi kungasabonakali la endlini. Le ntombazane yathi izama ukuvusa lensizwa wathola lensizwa ishilele kakhulu iphuze kakhulu futhi ikhathele. Kade kuningi kade kwenziwa. So njengamanje
yangakwazi ukuvuka lensizwa intombazane yathi yelwa nawo nomlilo. Yabona intombazane ukuthi hayi phela ngeke sizosha, vele yaphuma ngentuba ngendlela eyaphuma ngayo, nayo angazi kanjani yakodwa yakwazi ukuphuma, kodwa yaphume isitholile amayibazi zokusha. Le ntombazane yavele yahamba yabaleka, yangabiza amaphoyisa, inkinga la ikhona isithukile isaba nayo, yavele yabaleka nayo idakelwe, yafike yahamba yaya ekhaya. Yafika ekhaya yafike yalala. Mayilala-ke ekhaya indoda ke le, hayi impela-ke kwaphaphanywa, kuphaphanywa ekhaya, kuphaphanywa indlu yasha. Sekusele amakabha impela bathi bavuka umndeni sekukhanya igcelenko nomakhelwane bathi bayabheka lapha, hayi angeke impela usangena kulo mlilo, vele nje lo mlilo lena nje vele indlu isiphelile kwayona indlu. Hayi kwavele kwabonakala ukuthi-ke babe indoda-ke la phakathi bathothi indlu kaSibanibani le, batholakala ukuthi nayo le ndoda ikhona la phakathi, ukuthi bahamba ngendlela ethize umndeni kwabonakala ukuthi ayikho into esingenziwa, ukuthi kwakucishwa kwaliwa kwacishwa lo mlilo-ke loyo. Uthe uma usucishiwe umlilo kwabonakala ukuthi ayikhona indoda, ikhona ngaphakathi ishile. Bafowethu kunzima ukuba umuntu oyisishimane, ngoba umuntu uma esengasakuthandi, kungathi ukuthi unkosikazi wakho uma sengasakuthandi nje intombi, funa ukufunda ukushiya musi, phuma nje kumuntu ongasakuthandi. Okwenzani phela umuntu ongasakuthandi? Ngoba inhliziyo yomuntu mayithanda wena izohlala nawe, kodwa uma isekhetha ukuhamba ahlale nomunye umuntu, there's no need ukuthi wena ngalokhu uba nenkinga. Cha, siyabuya ngo-part 2.